Bengithi angibingelele nje ngoma ngikuthobana na amabhodlela nabo mabhodlela la nona into zakho nje ivalekile, into zakho ngasahambi kahle woza la ngikususela izinkulumo na amabhodlela ngikususele nje izinkulumo bekhulume ngawe njengoba bekhuluma ngathi na amabhodlela amafutha ngikunike lona ulisebenzise kulokho osuku ukwenza. Angisho ukuthi nge-advertiser kodwa sengenzela ukuthi ngoba niyazi ukuthi ngiphatha amabhodlela akhulumayo sengenze nanti-ke nawa 1 2 nalaba thola ukuthi uhleli nendoda iminyaka uhleli nje naye ikhuluma indaba zomshado, lokhu niqhumuza imali nidla imali nako kukhona la osuku izinkulumo manje khona okuzosuka nawo amabhodlela njoba nazi ukuthi igqabo zinto zami nawo amabhodlela woza na uthathe lakho ubuye uzosho la ukuthi lenzani lelibhodlela. Cha lana nje amafutha clean bakwethu kodwa akasethakiwe, ngiwathakile mina athakiwe woza uzowathola phuthuma ngoba mayephela ngeke uze usawathola, bayazi abavamise ukwathola. Bengiwanika abakhethekile manje ngithi-ke nawe woza uzoyithathela nawe. Sathokoza.